Bangaphezulu kwekhulu onogada bakamengameli uCyril Ramaphosa ababeyingxenye yalolu hambo babehamba namacontainer ayi12 ayequkethe izikhali konke okugcine ngasebenzanga njengoba begcine bebambeke esikhumulweni sezindiza. Kuleli thimba kwakukhona ngisho nezintatheli. IDA ke ifuna ukwazi ukuthi malini echithwe kulolu hambo futhi ke kungani umengameli kudingeke ukuthi ahambe nabantu abangaka. Very clearly there was very poor planning and logistics around it have led to a large amount of fruitless and wasteful expenditure. Umengameli uzwakalise ukuthi kumele iphele lempi waphawula nangombiko we-UN othi iRussia ithumbe abantu base-Ukraine okhona kubo nezingane. Children who have been caught up in this conflict should also be returned to where they have come from, their homes. Okwenzeke eWarsaw ngolwesihlanu kungenzeka kube izinkomba zokuthi lelizwe ligcine selithelwa amachaphazelo. Uma ngabe ke uzithole wangena phakathi kwezigora ezimbili ezilwayo, vele kufanele ukulindela ukuthi uzoba sesimweni esinzima ngoba uzama ukubamba lo ngapha ubamba lo ngapha uvama ubahlanganisa kanti bona abakakuboni lokho. Kungenzeka ukuthi nawe uthole nesibhakela esiphunyukayo sigcine sithinta wena noma kulamuka. Emva kwesigameko sasesikhumulweni sezindiza sasePoland, inhloko yophiko lwezokuphepha lukamengameli ujenene Wally Rhodes yathi iPoland ifaka unyawo lwedada emzamweni yokuqeda lempi. Kungenzeka ukuthi izwe lasePoland aliboni izwe laseSouth Africa njengezwe elime phakathi nendawo, kodwa lilibona liyizwe elime neRussia. Manje lilibona lokhu kuyisitha. Umbuzo ke uthi yini ngempela ezoqeda lempi? Umbukeli wethu onogqozi lwempi phakathi kweRussia neUkraine unombono. Into engayiqeda lempi ephakathi kweRussia kanye neUkraine ukuthi iUkraine izibophezele ukuthi angeke ize ijoyine iNATO. Okuyiyona into ephambili exabanise iUkraine neRussia kube ukufuna kweUkraine ukujoyina iNATO. Kusenjalo iEFF icele ukuthi uhulumeni alibuyise inxusa lalelizwe elisePoland bese ke emisa ukusebenza kwendlu yenxusa laseUkraine kulelizwe.